United Nations, New York. Na liflete lakithi eMzansi Mathauta, Mathauta. Nkosi sikelele iAfrika. Maliphakanyiswe umfundo lwami. Siyaqula ekhaya. Mathonga lelizwe. Lama Afrika. Siyaqula ekhaya. La ngikhona banomthelelo omkhulu kakhulu. Ukusigulisa singama-Afrika. Siqhoqhobelwe yibo laba yana. Sila ku-United Nations, kuyinhlangano yezizwe. Unobhala jikelele we-United Nations oqala ngqa. Owaba khona oqhamuke e-Afrika, uKofi Annan. Khumbula ukuthi wahambe ngesikhathi se-COVID, ehambela ezweni laseSwazini. Wayiqhamuka ezweni laseGhana. Ngakho-ke njengoba ngilana nje ngongizwe ngumlando kamkhulu, ngenza isiqiniseko sokuthi peace to Africa. There must be peace in Africa. If the peace in South Africa is a peace in Africa, and a peace in all over the world. Lokho kwenzakala ezweni lethu akuyona indlela yokukhuluma. Indlela yokukhuluma yifuthi. Indlela yokukhuluma umthetho. Umthetho uyagcina. Awudlo kufunga. Siyawazi imiphumela yokuhlonipha umthetho nokudedela izwe ekelidliwe ngendlela yendlovu yangena. All we want is employment. We are here to campaign for employment. As young people of Africa, South Africa, who are supposed to be in the forefront of leading the nation. Mina njengopresident wamabhinqa ngisho njalo ngithi kini. Njengoba ngila eNew York njengamanje, ngiyaqinisekisa ukuthi ngizofuna amathuba. Namanje nje ngikhuluma imthente ise Kinshasa, Central Part of Africa. Ngihambisele lapho njengamabhinqa. Amabhinqa sihambile sawohlangabeza salanda insizwa lapha beziya ama-peace workers against unemployment of youth, against child and women abuse, kukho konke lokho okuyinto ebaluleke kakhulu ezweni lethu ukuthi siyinake siyilandele futhi against abuse of drugs. So izinto ezinjengalezo ezibaluleke kakhulu ukuthi siyinake. Behambe ngeenyawo besuka le eKapa kwaZulu 11 weeks batravela for 10.5 weeks to arrive in Cape Town. Sibonga kakhulu kumfoka Mancinza. Sibonga kakhulu kubafowethu abakwazini ukuthi basize Melusi Zondi Foundation. Sibonga kakhulu insizweni umfoka Sibiya lapha amadoda iSolomon. Sibonga insizweni lapha na ke zakithi umfoka Luthuli Sihluthu. Insizwa lapha evumisa uhamba namavava kakhulu eduze. Sibonga kakhulu ukulekelela nokulungisana. Hlaka production bafana bakithi. Ngila United Nations manje. Ngizomceba ukuthi neza kahle ekhaya laba bangize kahle fuck off. Ziyakhala manje. Sibonga kakhulu go 2x2. Sibonga kakhulu einsizweni futhi lapha onyanga yeshumi inyanga ikaGosho. Zenza umsebenzi omhle kakhulu. Siyabonga kakhulu kukho konke ekuthenini kulekelelwana abafowethu ukuthi izwe lakithi liqine lime. Mina njengomongameli wamabhinqa I will continue unfeared ukuthi ngilwele ukuthi amabhinqa awethu aye phambili. Ziyakhala. Of amabhinqa here on USA. I heard that there is another president there called K. Who's K? Who's K? Who's K? He's only he's only eat one way, eat one way. I heard that you were trying to bribe him to try to beat me. No, not come back, never. He was trying to bribe and talking about Lobola. What Lobola, man? We don't know that yet. We don't know yet then. What? Ngibingelele isizwe sonke, ngibingelele sonke isizwe samabhinqa enhlana sezantsi magumbamana omhlaba. Ngibingelele Ndlunkulu, ngibingelele iningizimu Afrika yonke. Ngiyabonga abafowethu ukuthola leli thuba. Njengopresident ke oyibamba ngiyathobeka kunina abantu bami.
Bengizocela nje ukuqala la iphuzu lokuqala ngizocela ukukhalisa umndeni wakaGumbi, ubaba uGumbi oshiyile emhlabeni. Soke sithi nje i-moment of silence okhona lapha endlini ekhomula isigqoko ngesithi ugobisa amakhanda. Siyabonga. Njengoba nazi bafowethu ukuthi ngisesikhundleni okwesikhashana engazi ukuthi ngiyodeda nini. Kunamaphuzu engiza nawo lapha. Elokuqala bekwelika baba uGumbi ukukhala nje njengoba sidlulela ubaba uGumbi siyakhala kakhulu. Elesibili cha nizoqonda nje isicelo siya phansi endlenkulu ukuthi ayi kunganjani indlenkulu isikhalele ngodaba lwamalobolo. Ayi insizwa ubona ingakhanwa nje ayi kulukhuni emalobolweni bafowethu. Ilokho nje bafowethu iphuzu lelo lesibili engiza nalo ukuthi ke besinciphisele bese sithi qindi nje kancane amalobolo ethu ukuthi wehla kancane. Iphuzu lesithathu amabhinqa abafowethu kule lempela sonto siyakuyona awanikele kwi-Dandi July la esobe sisedandi khona siyobona awu hey yazi inqina ngesibhukabhuka isakhuluma indaba engaka hey kodwa niyangiphazamisa ukuthi umese lapho ngisikele intambo kunale ntambo le sengikhohliwe kwi-Dandi July bafowethu sambe silapha kwi-Dandi July njengamabhinqa bafowethu siyosingatha umcimbi lo osedandi. Iphuzu lesine bafowethu iMandela Day ingolesihlanu bengicela ukuthi sibambisane sikwazi ukubambisana sikhiphe lokho esinakho sibone ukuthi senza njani kuyiMandela Day bafowethu abanamandla ubuyisela emphakathini akuphoqwe umuntu kodwa phela kodwa nje bengicela lokho njengomongameli wenu omusha. Ngiyaphazamiseka kodwa okay. Lapha iphuzu lesihlanu engizothi nami phela ngizokwanda kakhulu ngoba ngiyafika kulesi sikhundla. Elesihlanu bafowethu cha ngifuna ukubongela umfokalanga uNjabulo Langa bamnike imoto lapha kwaToyota iFortuna. Ngiyambongela bafowethu le ndoda ilibambile iqhaza emabhinqeni bafowethu. Ngiyambongela kakhulu ngithi mfokalanga siyakubongela kakhulu bafowethu. Siyakubongela kakhulu mfowethu uyiphathe kahle leyo moto mfowethu. Kodwa ke ngiyabona ngathi uyiphethe kahle uyasho njalo ngikubona la TikTok. Siyabonga kakhulu bafowethu. Nami ngiyangande kakhulu ngoba bawuze bekhala abantu bethi umacingwane engabe sabuya kanti akufuneki lokho. Bengithi nje halamuzi nami njengebanga njengoba bengithembisile ukuthi ngizongena nje ngo7 kube u5 minutes ngithule lokho enginakho okufishane ebese ngiyadeda. Ngiyabonga bafowethu. I thank you. Siyabonga Mongameli. Kodwa sicela ukuthi kube kudle ke inkukhu iqedeke ispeech sesiphelile Mongameli asazi uma singakhululeka yini sikhulume noma seku-right nje. Sengiqedile mina ngespeech. Njengoba ngisho ngizothatha nge5 minutes angizocela kakhulu. Mongameli. Sephelile namaphuzu engizowazi. Imibuzo ngeke sikwazi ukubuza Mongameli usiphi ithuba lokuthi sibuze. Ngizobuza kodwa phela mase imibuzo seminingi ngizovala ngoba ngiphethe. Siyabonga ithuba. Sibonga ithuba nje Mongameli osipha lona ukuthi sifake imibuzo. Sibonga ithuba. Sicela ukubuza Mongameli ukuthi uthatha isikhathi kanani ukuqeda lesibhuka sekubuka.
Cha ngisho imkhwepha. Hawu. Angizuluku ngangudla umkhwepha sidala. Kodwa kuzoba isiphashana esincane. Uzoba isiphashana esincane. Ama-minute ngeke usiphe Mongameli. Cha ngeke ngikwazi ukuthi ama-minute. Into nje engingayicela ngithele into okuphuza lapha naku. Oh. Manje Mongameli, mhlawumbe ungathini ukuyibongela kwaba JC ngokunikeza imoto ekade isetshenziswa ejwayele ukusetshenziswa uMacungwane. Ungathini ukuyibongela kubona? ngiyaqina kodwa bafowethu. Senajwayele ukuqina uMacungwane kulungile bafowethu cha. Ngithi ngibonga ngo-JC. Nayi imoto phandle yona lethe ihamba ichuna hayi ukuthi ikhishwe. Ngifelipe wazi isitalo sakhe. Idonse ngandlebe wathi wangathinti izinto eziningi lapha ngazi ke. Ngibone kuvela nemsila yenyamazane lapha. Ngibone kuvela nemsila yenyamazane ngabona nayi lento bekuthiwa ngayithini. Kodwa uhleli phezu kwayo. Kodwa ngihamba ngayo nje bafowethu. Ayisindanga bongena kungathi Hayi angizwanga kahle. Nawo lo msila lo obula ubuvele lapha phezulu engakugqoka. Imbuzo bafowethu ngithanda ufuna ukubuza ngenjani. Buza, siyabubuza nombani. Yeah. cha Mongameli sicela ukubuza nje njengoba kade uhambile ule eGoli ukuthi belunjani uhambo laMongameli wethu. Noma bekumayelana nani usihlabela phela Mongameli nje ubambeleni. Cha. Ngeke ngihlebele kodwa khona kade ngiyokuhlela nje. Ngalibo wabona la hamba special. Angazi nami ukuthi izonika isikhundla ngafuka ngahambayo. Ngabuya futhi namuhla sekufanele ngethule lesi sikhulumo umphathi wesithanga sabezindaba. Mongameli kuhlalekile kodwa kulesi sihlalo leso sikole. Ayisimnandi kakhulu. Angifuna nokuchaza. Bengifisa njengathi lo Macungwane sebuyile ethi kungidedela yena. Usho uhambo lwakhe luthi ukululeka uMacungwane. Kube ngiyawazi umuntu bezomshaya lento ekuthiwa uTukanela. Awu. Mongameli. Ayekho halalo ongishephula yena. Ngaba hakho Mongameli. Besicela ukubuza Mongameli ukuthi njengoba ukhona nje esikhwameni kukhona yini mhlawumbe okuncane nje ukusho upresident noma uSpeaker isikhwama sikhala amanzi. Hayi lapho ke. Ngifice ngekho nje ibhodwe obekuphekwe ngalo. Nomlotha obekubaswe ngawa. Thuthwe konke. Mongameli lapha kwi-30 July ngabe mhlawumbe usebenzisana sokubona mhlawumbe obusha okuhlukile njengoba kusesikhundleni nje izoqala ukuvela kubantu qoqobele inyambo zombuso noma Awuphinde futhi lapha ku-30 July ngabe usebenzisa into esizoyibona entsha ehlukile njengomongameli omusha qoqobele inyambo zombuso. cha ngeke ngize ngihande kakhulu lapha ngoba naye umhlonishwa ubaba umkhulu uyobe sebuyile lapha. So esithi ukufana imilomo sibonisana ngoba phela akufanele ngigqolozane nesikhulu mase sebuyile. Kodwa ke ukuba ibanga ngizoba yilo ngeke ngisasuka. Usho noma sethi uMongameli uqoka omunye uzokungapha. Hayi ngeke kwenzeke. Kanjani? Engangidlalisa kanjani isikhulu? Kodwa akavumi ukamama. Hayi sikhwameni akukhulu utho bafowethu seningamane nisho nje. Mhlambe kuzoba noshintsho mase njengoba kukhona mina. Mhlambe kuzoba noshintsho njengoba sekukhona mina. Nibuze bafowethu ungasabi. Hawu madoda asakufuna ukubuza Mongameli. Ngikhona nje ngikhonela nini? Hayi ngathi ngifunda kuma-comment ukuthi akekho nobuza kuma-comment. Yeah. Awuthi sifunde lapha ngibheke lapha president ukuthi lapha kuma-comment Mangqina kakhulu. Bathi ubacela ukuthi ungabusamnika Mongameli isifundungizwe noma engabuye.
Basho kanjalo. Yebo. Kodwa Nango ulokhozi eyibaningi kakhulu uphumzile uthi ucela ukubuza ukuthi uthini ngomayogathi njengoba umayogathi edelele kangaka. Ngiyacabanga ukuthi ubuzela kulokho ukuthi usho njalo uthini ngomayogathi. Cha umayogathi ngeke udaba lakhe lisakhulumeke. Ngoba selisenkantolo yesigungu. Manje ukukhuluma kwethu uzofana ukuthi sisuze emanzini. Isigungu sesobhekana naye kodwa nje ahambisana kahle umayogathi. Siyabonga President. Nango omunye futhi umshayazo ucela ukuthi uPresident athinte phela umhla ka-24 August eMtubatuba akwazi abantu bakhe ukuthi kuzobe kwenzakalani. Noma bengisaba ukuyithinta leyo kodwa ke eMtubatuba ngisale sengithinta ubusebuzini. Ngumdlalo wamanje ozokuhleliwe phela elokushini kwaMsana. Abantu befike nawo amabhinqa abafowethu. Efike ngomningi bawo. Okay. Ungamele umbuzo lapha ngophuthu uthini ngophuthu lete trainer lophuthu. Thokuthunywa lophuthu emabhinceni ngathini nalokho babuza abantu kahle. Hayi, cha lapho phela. Hayi. Ngeke ngitholakala kuphawula. Ngoba nophutha nje into enjalo uyisebenzisa. Bayi. Mongameli kuthiwa sekwenzeka iphutha la wadla inkukhu ngomhlangano ngathi ngosuku ukhohle ukuthi ulindile kanti inyama ibisosuka lapha. Susa. Angoliyo. Uzahamba mniki. Bala ngapha ugogo, kufanele ugogo ngcono. Mongameli akadlela iplate. Awu thusa kwenzeka iphutha. Angiyisami. Usudla inkukhu ngenyanga ngomhlangano Mongameli. Khipha futhi la. Manje ngizosula. Awuzangikhumbuza ngani? Mongameli nami. Usuka waphatha. Isiphelile. Hey, nayi into kahle manje. Esikhundla siyashisa kahle. Hey, bafowethu. Naku ngenza iphutha kumongameli ke. Hey, asoshambiwa. Kodwa icala lokuzwa kuwo. Awena uphusela ugogo. Cha wena uphusha ugogo. La bengibamba ifoni kanje. Sengohliwe phela ngithi bengibhizi ngikhuluma. Cha bengibamba ifoni kanje mina Mongameli. Awushibanga umuntu ubuso. Hayi sesobona inhlambuko ngokuvala mhlawumbe. Hey, ngiphinde ngicinge futhi abantu ababuzayo la. Ngilese inkukhu inyama inkomo. Ngenyanga ngomhlangano lo. Ngelanga lomhlangano. Hawu. Bathi uthini ngekamuhanazi. Ngaba? Ngekamuhanazi. Ngikwazi ba. Hawu President. Hayi. Bacela ukubuza President ukuthi njengoba ichunu latha sohlupha ukuthi wena Mongameli wethu UK uthini okwakho ichunu latha sohlupha wena uthini senze njani okwakho. Hayi ngiyavala lokho namsana. Cha okwakho kuyeko kwechunu ukuthi latha sohlupha wena lakho item lithini. Hayi lami nje bafowethu umuntu avuke eshona khona eyozama ukusebenza ephushe la ukubambela khona shothi lakho lithi wathi UK yasozama bafowethu. Ichunu latha sohlupha wathi UK yasozama. Yeah. Okay. Uthi uzamaniko kwakho. Siyabonga Mongameli. Hayi bathi bacela ukuza ufuseke angiboni ukuthi uzophuma. Hayi kwenzeka kanjani? Kwenzeka kanjani? Hey, abeza abantu bafethu bebuza. Mongameli inyama za right side 8. Hayi. Okwamanje ungiqalise inkukhu ngelanga mhlawumbe. Okwamanje. Inkinga okwamanje. Okwamanje. Ngapha khona ama-comment. Wathi umbona ukuthi sitapa nini? Hawu. Thuyiyo lenyanga. Kuthiwa uyavumelana Mongameli negama lethi angasashiya ukuthi uphuthu umpha kwakho.
Kodwa uthe uphutha ulaza ngani noma uzokwazi ukuthi Hayi, angingeni leyo ngifuna ukucela ukhoqa. Hayi, ngiyacela uphuma. bathi awazi nithi kuphi umongameli njengoba umbambele nje kuthiwa awazi lokho. Oh, Kubuza uphesheya i-USA mongameli. yeah. Nangazi uyobuya nini kodwa Uyafisa ukuthi abuye mongameli? hayi angifisi ukuthi ebuye. Hayi angifisi ngempela. Sesikhula ngizwe ngathi sihambisa kahle. Hey. Uyayibona leyo nto leyo. Oh, umongameli wayifundela futhi engabuthuma thina. Khona nangapha phela abadinga ukuphendula antulayo mina. Oh. Kodwa wena phela ungabuza ngizophendula. Oh. Angahle futhi. Akhiza kuyakhokhela phela futhi. Yeah. Ngisibalulekele Ngiyakhumbula ukuthi Bathi umongameli wathi akasayiphosi khona kumile kulelo. Ingonyana. Taseyodwa mfana. Taseyodwa. Waphela ke sayiphuza. Manje umongameli wadla yedwa icabinet lento yihle. Cha, isikungu phela ngisazosikhetha. how uzoshintsha le cabinet? Ukhetha u-actor uzoshintsha cabinet. Ngisazosiletha isigungu la. Manje umongameli uzokhetha cabinet entsha? Ya, ngiyafisa kube kanjani. Hawu, umongameli ekubambisile ufuna ukushintsha icabinet. Hayi. Nomongameli ngale into efanele ikhumbule ukuthi ayilendele qama emalende la khuliswa komthetho. Ngoba asidukile masiwele ngawo. Isikhulu. Futhi noma singabuyeli kuyena engaphatheki kahle. Hawu. Ngoba into yakithi le. Into yakithi. Thathu. Thathu. Manje indaba ezintsha kofanele ehlele ngezansi awukwazi ukulwa nenkosi ekuphethe. Awazi. Thathu. Siyacela ke mongameli bathi bacela usenzele umcimbi wokubungaza. Sicela nje kube khona imbizo yokubungaza ubukhosi besikhashana. Ayi. Ubhale kanjalo mongameli. Ayi, kuzonzima lokho ngoba makuthiwa manje ubuya ngolesihlanu. Ngoba phela angithi nje nami ngibambile ngazi ubuya nini. Mayibuya ngolesihlanu. Sonza kanjani noma isabatha. Oh, hayi mongameli kusho ukuthi bayaphenduleka abantu. Kodwa nje uma bengangiseka phela ngingene nje ngazo zombili izinto. Sekungakenzeka kanjalo. Ungasithembisana isizwe mongameli uma ungangena ngazo zombili izinto. Isizwe nje sakho samabhinqa yini ongasithembisayo? Yabona kumini. Wala ngizosho ngokuphoqa ukuthi amabhinqa ngizokwenza nje umcimbi wawo kodwa phela ongakhethekile. Engafika noma ubani kodwa nje kube umcimbi wamabhinqa. Isiqubulo sobe sisho njalo. Sithi umcimbi Indimezulu. Mase sidlile mongameli sekuphelile. Yini ngiyabasho phela ukuthi abantu. Mongameli. Uthe khona odlule khona nje indlebe yezo. Uthe uzokhetha amafoni akushuthayo. Hayi khona njalo. Hayi. Engikhathele ukuphuma kula mafoni lawa nami ngithi ngiyayibuka ngibona ngeke ngithuke ukuthi mina ngathi ngiwase Mozambique efoni ngihlupha kanjani. Ngizocela amafoni akhethekile. Ngaphandle uma ngishutha wangitshontsha kodwa nje hayi ngizowakhetha bafowethu. Ngizowakhetha. Hayi mongameli hayi. Cha. Siyabonga mongameli kodwa ke okunye kokugcina sengivala mongameli usho ukuthi nje sizwe samabhinqa uthe sodla inyama nje kuphela emva kwenyama kuphelile asibonele ukuthi senze njani. Angithi lokho ngishilo ukuthi mangabe bengivumela ukuthi ngingena nazo zombili angikwazi phela nami ukuthi ngithi ngiseyibanga bese ngigijima ngidlula into ngiphethe. Ngiyafisa khona ungena nazo zombili izinto kodwa ke angazi singenza kanjani. Ngoba ngeke ngiyisokhethweni lento bengizothi kube kuya ngami. Into asiyisokhethweni manje
akufanele ngoba sokwenzeka into engakaze soyibona emagcini lokho kwaba khona emhlabeni manje ngiyakusaba lokho phela ngoba uzophuma eceleni uzobonakala bakhalayo mongameli abantu bathi bacela i-first lady manje bacela ukuthi next time mongameli mangabe ethula isikhulumo sakhe kube ne-first lady eceleni first lady yini lo umuntu othambile wakho wami yebo mongameli ingakho phela nami kade ngikhala kwisilo sasemzimkhulu ukuthi ngenzela nami ngene kulolu hlu phela hayi ukuthi ngikhala nje nami sengiwelile ngaweli uthi impilo yamakhosi ucelani kuyo nginciphisa kancane siwazi nathi ukuqoqa mhlambe njengoba inkosazana lotsholwa ngenkomo eziwu-11 mawukhala nje mongameli wamabhinga mhlambe ngithi nje indlela mithi iyakubuza ukuthi nikhalela ukuthi okungenani nifike ey'nkomeni ey'ngaki ungathini lapho hayi noma enzile nje engaphuki mina ngimbono nine ya hey ya hey ya hayi siyabonga mongameli mongasikho amazwi okubonga usuvala mongameli kubantu bakho ngicabanga ukuthi umbuzo usuphelile ukuze sikukhulule udle kahle ngoba siyabona uyadla kodwa uyabitoza awuphela kancane la hayi ngijabona sikho amazwi okubonga nokuvala mongameli bafowethu lithi angidlulisa amazwi okubonga uMacingwane ngidlulisa amazwi okubonga kubantu kwisizwe sami engisiphethe ngidlulisa amazwi okubonga nakwa JC nakho nje ngihamba emoto kamongameli okwesikhashana ngibonga kakhulu nakini bafowethu ukungisingatha nje senze lo live lo nalama camera phambi kwami ngibonga kakhulu bafowethu mongameli niphile nje neNingizimu Afrika yonke mongameli I thank you mongameli siyabonga amen yeah